inombolo yazenzani moyisigebengu iphila nempilo le yiyo lempilo le iphilayo ukuthi uzondwa vele uzondwa yabo yabona yabo yinombolo iyakuchazisela inombolo ikunika leyo nto ukuthi uzondwa amagumba omhlaba uzondwa abafowenu uzondwa nabo bezizwe abantu bakababa nomaphuza ngonobangela wona imashumasha ngazo for umuntu ongakaze wajoyina inombolo azithola sekasedanyana ungama-advise ukuthi ayithathe inombolo mayifika la angayithathi ngoba angithi asifani singabantu lento phela iyasinda and imnandi ibuhlungu and kuya ngokuthi unjani yabona mina ngiprefer ukuthi bangayithathi especially futhi lezi nalezi ezinye inombolo lezi yabona ezokudaka ingcondo ukuzimosha ingcondo mfethu mina ngiprefer ukuthi bangayithathi ukuthi nkatshi ngiyakhumbula umama makangitshela ukuthi ngatholakala kuphi ngikaphiwe yabona ngisakhumbuli kahle ngoba ngisaphuza ngithola nge-blackout-ini ngisakhumbula and ngiyeka i-2 ICU abale bathi bangibulala labantu ale bathi bangibulala namanje ngiyabona namanje njengoba kunje bebale bakhuluma ukuthi anizobona ngeke kuphela uzofa uzobuyela ejele valva wethu ubuyele for in manje ICU ubuyele kanti bekwenze njani bebangiqaphile nakhona bathi bangibulele bangishiye lapha manje khona lapha eEvon this time around okwesibili izitha nje izitha kushuthi kahle lapho kuhlala kunezishuthi lento le eish man ngasho ukuthi umuntu unezitha eningi ezinye ngizazi izitha awubona uma ngithi ngiye ngashintsha impilo ngathi ngcono ngishintshe impilo ngiphile ngenye indlela manje ngiyabona njengoba nje bakhuluma bathi awuzofa uzobuyela ejele bayabona ngisasekhona lento ayibaphathi ishapa ngathi bayabona sengishintshile life utshwala ngabiyeka 2011 ngiphuma 2011 ngingasaphuzi njengoba sengizoyenza le enye imele yokugcina yabona ngingasaphuzi total mara lapho mesengilimaze ejele ingcono yabona mesengilimaze ejele sengenza into zasejele inombolo nani 2011 mangiphuma ngaboshwa ngemela 2011 angihlala njengoba ngisho ukuthi bengahlali boma 3 months la ngaphandle ngithuka ngabuyela 2011 ngi28 for real one for imela eish kushuthi ngathumenya intwana ilona ikota ngiclip uyabona lona yawuthi le ngibulele le yawuthi since yambile ngichange maybe after 1 hour 30 minutes mangiphumela ngaphandle nayi out ngichange ngibuza ngithi change yawuthi ngiphendule ngenye indlela okhuluma nobani nomsina ngikhombe kanje so manje ngisasena lemicondo lasejele yabo le inombolo nani ngadonsa ingidi lapha egate angifasi ikhanda kanti uzoshona ngibuyele ejele yakhona ngiboshiswa umama uyangifonela uthi ngize kuphi mangifika kanti sokunamaphoyisa ngicala ngena abangibopha ngabuyela ejele mesengisilizini ngabuyela wangibuza ukuthi ngiphila guilty ngabatshela ngiphila guilty bayenzani maye bayishintsha ngithi moke imele bayishintsha bayenza i-capable homicide bayichange abathi capable homicide usho ukuthi ngibulale ngingahlosile yabo banginika 1 year phezulu kwe-3 years trial bangihleli 3 years trial full banginika 1 year mangifika ngale ebhantshini ngihleli banginike 2 years mangifika ebhantshini ngihleli quarter straff ngihleli 6 months ngahlala 6 months ngasayina 1 year 6 months ngaphuma 2017 ngasayina 1 year 6 months sengicedile since ngiphume 2017 sengicedile manje ngabona ukuthi uNkulunkulu kusho nami kunini bangidubula bathi bangibulala kayithuthwa kaningi futhi bathi bangibulala namanje njengoba kuyi-lockdown icala amanye amawethu angidubula for ukubabulisa nje bangishaya enhloko nga-2 shot yabo ngishaya nga-2 shot ngifore nje ubahrunda nje mawethu angazi ukuthi oribhathi or ile nto ngitshela ukuthi and yabona especially uma uzama ukushintsha ngathi uyayifela le ukuthi ushintshelana la mawethu bengiwazi la mawethu lawo amawethu okhona lapha ekhasi i-iPhone mara sewapholile
Ngikwazi and le enye menginayo nasejele. Ngize ngayibuza kwesithuma engithola la uthi. Ngathi Joe urijele ngihluphile. Yathi hayi tshela ngihluphanga mfana. Yebo yacolisa kanti seyobhola. Bayibulala ngizothi bayibulele. Leyo one ngathi umchayisile athi ushaya imoto emali. Nalomunye la umdubulile edrobheni. Athi yoga. Abopholile. So na bangabakudubula ekhanda kwenzakalani? Angaka doctor the following day yakona. Aka doctor omusukuleti. Ngaphakathi kulethe. La ngivula nje. Ngavuleka nje ngaqala igazi. Azange ngene. Ngaya doctor. Bangobafika bangesidisha abashaya. Ngoba bangicedelela bangibulala. Ime ngaslize. Angivile ngaslize. Athola umunye ubaba ngifaka endlini. Bale bangifuna ngemoto bangangithola. Athi phelela kanti lo ngifaka endlini. Lokho ngaphuma late lo baba ngikhipha late. Ngikhapha lo baba. Ngaba nje nenhlanhla nje. Ngaba nenhlanhla lo baba khona ngimazi. Angimazi laba. Angithatha ngifaka endlini yakhe. Engaba nenhlanhla. Nje mangicela ukujumpa uyasho lo baba uthi yasiza isibhamu siyachuma. Ngithatha ngifaka endlini. Engibuye ubunzimeni obuningi. Ngibuye ubunzimeni. Ngibuye ubunzimeni kabuhlungu. Eweli lami like lafuna ukugive up ngempilo yami. Elike lafuna ukugive up ngempilo yami eweli. Selitshela ukuthi sezoza nje sokuthiwa nje ngifile. Nami bese ngibona ukuthi eweli lami bese lihluleka nokungibheka emehlweni. But manje yazi eweli lakhe eweli lapho. Uyabona manje labona ezinye izinto angizenzi. Ngiyobantu lana. Uyabona lonto. Eweli lakhe eweli lakho. Uba yini eweli kumele ngikhuthaza nasedanyana. Yilo kumele ngihambele uleli. Liza nasedanyana lizongibona. Akekho umuntu nikeza zona. Namanje uleli yilo uleli nginalo. Lilo namanje uleli lizamayo ukuthi manje ngizama ukushintsha impilo yabo. Ngizama ukuthi impilo ngiyishintsha. Ngiyabona ukuthi ngumuntu ongithandayo, mama uyangithanda. Uyabona. And mokuzoshona yena ngizoba yini. Shuthi angeke ngibe nempilo. Ubona ngeke ngibe nempilo. Yabona ichama lavala ngisasemncane ichama lami angilazi. Lavala 1986. Yabo ichama angilazi. Lala lifuna ukwazi ukuthi yenzakalani. Uyabona. Ingako maybe nempilo meso. Yabona ukwenzeke so. Uma yabona nalabantu bathi bangibulala ngife. Angeke sazi ukuthi yenzakalani. Yabona mase ngizitshela ukuthi noma ngafa kuyafana. Yabo but manje ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akafuni. Ngcono ngishintshe lempilo engiyiphilayo, ngiphile ngenye indlela. Yabo ngishintshe uyenza. Ngoba abantu besebangisaba. Sebangisaba abantu bese ngasabhekeki nje, bese ngingenye into. Nami ngizibona ukuthi angisekho sharp. But manje singiyazibona sengishintshile manje. Yabo sengishintshile singathi kuba ngathi manje ngizalwe kabusha. Menginenye inhliziyo man. Ngingekho sharp. Manje engase ngiyakwazi ukuyilona. Manje angazi le engiyenzeni or ukuthi maybe ngikhula ngaphambi kwabazali kanjani. Angazi mengine-enga kakhulu nasejele mengine-enga yonke indawo nje. Yabo mengine-enga. Yabona manje since ngiphuma e2017 yabo senginesikhathi ngilangaphandle. Bale bangishela lokhu akwenzeki. Intando yabo ayisenzeki. Shuthi impilo sengishintshile impilo. Ngiphumile esporeni ngokungasayi esigela. Yabona leyo into enkulu lesigela. Namanje ngiyazisola kakhulu. Ngizisola kakhulu. Yabona ngesigela ngizisola kakhulu. Ngizisola kakhulu ngesigela. Kube ngikude kakhulu mengihlakaniphile esigela. Yabona ezinye izinto angeke ukwazi. Ngiyazisola kakhulu. Kube ngikude kakhulu. Yabona isikolo. Ngiyazisola ngihlangaze ngafika. Ngiyazisola June December mengiphasa. Ngiyazisola kakhulu. Ngiyakhumbula thina inkazi zethu nginabo number 1, number 2, number 3. Mengihlala ngiphuma number 2, number 3. Yabo ukuthi futhi mengihlakaniphile. Ngiyazisola. Ngizisola kakhulu ngesigela. Ngizimoshela ifuture yami. Imoshekile vele. Imoshekile kumele ngabe ngikude kakhulu. Imoshekile ifuture yami. Mara kwezinye izinto mangithi ngiyabheka lokungazenza omunye umuntu anyakazi ukuthi ukhule kanjani. Kwenzakalani. Yabo unokumangala bathi umuntu ubulala abantu ungazi ukuthi wayabulala abantu. Maybe kunento asuka kuyo ngiyakwazi. Yabona ngiyakwazi. Indlela engikhule ngayo yiyo engimoshela ifuture yami.
Angikhulile ngingana background sharp. Angikhulile ngingana background sharp. Abantu mebangithanda basheshe bashona. Yebo basheshe bashona. Ngihlumuzeka ngikhulanga sharp. Ngikhulanga sharp. Nanokuthi ungabi nabazali phambi kwakho. Yebo ngikhulanga sharp. Gcine sengibona ukuthi ngcono ngikhulele estradini. Yonke into ngiyenza estradini. Yebo ingawo mase ngiphile ejele kusejele. Impilo yami isuke impilo yasejele. Angikhulanga sharp. Luthando lwakamama ngicala ukulibona kahle njengoba ngilibe ngiboshwe. Makeza azongibona. Makeza azongibona makangikhuthaza kanjani. Yebo. Semali khona manje zami sengimdala ngilungisa impilo yami. Ngilungisa impilo yami. Nalabo ngibayenza okubi ngiyacabanga bangigcolele. Obasuka isikhathi. Yabona ngibuye 2017 nginesikhathi futhi ngagcina ukwenza. Yabona senginesikhathi. Ngizwile yabona nje kule 2017 ngihleli 3-6 months. Yabona ukuthi nginesikhathi. Nginesikhathi. Manje sengishaya. Man ngiphila kabuhlungu kunala iminyaka khona mengasakhona ukuhamba la estradini kahle nje free emini. Futhi mangihamba kumele ngiphathe igani. Ngoba ngizothi ngihamba uvela awuyela uyabona manje ngiphila kabuhlungu. Ngiphila kabuhlungu. Ngiphila kabuhlungu noma ngilele mangizwe nje kuvaleka iminyango yemoto ngicabanga into eningi. Ngiphila kabuhlungu mengaphili sharp. And le mpilo ngifisa yabo. Impilo ngifisa. Ngihamba ngilala. Sometimes mawufika utapela le ngubo zakhona zingcolile zine dust and le mpilo uyijwayelanga. Yabona ukuthi manje uthola ezinye impilo nyana ungazazi. Uyabona uhlangabezana nazo. Yabona ngiphila ngenye indlela. And lo munye moyilala kuyo ukuthi ufika kuya kanje awunamali. Angeke avuma. Yabo ukuthi ukhanga ungazimiselanga. Shibele uhlale wena nje ukhanga nje uhlukumeza abantu. Hlalele uvula idokhethi njalo uvula idokhethi. Ngiphila kanzima. Ngiphila kanzima. Ngiphila kanzima namanje ngiyabonga nje uNkulunkulu ungincedile. Yabo ngangingenelele kule zinto ngangangeni kule zinto zama drugs. uNkulunkulu ungincedile. Yabona ngibonisa impilo. Shithi ngiyabona ukuthi kusazoba khona nomehluko empilweni asazi. Angeke ngalimali around. Mesenzi yami robha. Mesenzi yami robha. Yabona ngakhawatheka. Ngakhawatheka kabuhlungu. Ngalona nga-inform umuntu naye ngihamba naye. Ingawo ngitshela ukuthi abanye abantu umunye umuntu uzokutshela ukuthi umuntu akuthanda kanti umuntu akakuthandi akuset up phambili. Futhi into zama set up ngazibona kwakudala. Kanti umuntu wanto ngiset up phambili mina ngazi. Yabona ungilimalisa and around. Futhi wahlomele ngifike kanjalo. Thiwa awufilima ucedile hamba tshela abantu ukuthi awufile bambulele nje. Ayotshela nalabo umthumele khona. Basala bayenza ama-Brian nani. Mina sikudala sikuyisikhathi mangibuye omunye ngitshela ukuthi abantu bebenza ama-Brian bathi feel nje abantu. Yabona impilo inzima. So uhamba nomuntu eroundini. Kanti uyangiset up. Uthi kunemali endaweni eso ubuye lo muntu ongithumela la. Kanti uyazi lapha ngifika ngikhawatheke kabuhlungu. Sangiset up yini. So uthola abantu bakulindile la. Ngithola vele sebangilindile bathi vele bangibulala. Yebo bathi bangibulala. Mangabe uya wavaya uyi1. Ngivana naye ngikhawatheka ngivana naye. Yena bomkeke kwenza ngathi yakeke mawaqeda uyabuya ngithi sengilela ngisabona. Uthatha isibhamu sami kusasa bambona abantu futhi makaphethe isibhamu sami. Ngapha bangidisama ngapha bangilimaza. Uyabona John. Ajabula futhi semdi ajabula tshela abantu I feel nje. Celebrate abayenza. Dala ngikhawatheka. Dala ngikhawatheka yabona ngithi uNkulunkulu khona. uNkulunkulu omkhulu. Manje sengisharp man. Manje sengiright manje. Ngiyalala ngisharp, angisathuki, ngihamba yonke indawo, ngikhululekile, ngisharp man. Manje ngisharp manje. Manje sengisharp angisathuka ngisayenza next. Amawuthi sikasile most la wangathaya ganga. Wasigangela edrobheni. Laba bahlukumezayo lelushini vathi abantu bangaphandle.
abantu bangaphandle iqiniso liyafuneka abantu bangaphandle abasithathela amafoni bayenzani abantu bangaphandle bake bangibrijela esitradini sami nginyangela kanti abantu abangaziyo inyangela abantu bangibhekile bahlelele isheni anyeza mase ngizosondela eduze ababayi bashintsha isibhamu engigijima ungena kwabonye umfana lo mfana ngikhula naye wathi ushoti ekuphuma ubabakhe lapho phethi ilona phuma nge-golf stick yabo masithi sebangimemeza labafana maseve ngithi kanti mangithi kanti abanye abafana omunye wakhona washona uTupac angithi labafana ngiyabazi kanti bayangazi labafana bangibona shuthi bangithuza kanjani bangidlalisa kabi bangibona bangishayisa uvalo ngalula kanti abantu abangazi yebo abantu nabanye bafika bangibrijela ngila emayibuye shuthi la bafika ngibrijela ngidodwa bangibamba inkunzi ngibrijela ngikhomba ngesibhamu umngane wakhe makaza wathi uzongisesha ajike endleleni hayi athi amtshela 7 bayehla yabona shuthi umuntu yaziyo bayehla shuthi lo makathi uzongisesha uyangazi mtshela 7 bayehla zange wasengisesha la emayibuye manje ngifisa ukuthi ngathi ngathola isipani ngisebenzele ifamily yami ngisebenza into engifisayo noma umsebenzi onjani noma ngaba maintenance noma ngaba umsebenzi onjani yabo ngisebenza kakhulu ngikhuthele kakhulu noma ngathola isipani angishaya back in the days ngisajabula ukuthi ngisigebengu imali ngiyithola fast shuthi ngibona ngathi ukusebenza ukudlala ngesikhathi iqiniso liyafuneka ngibona ngathi ngizosheshe ngibe rich or ngizosheshe ngibe nemali yabona ngathi mengakaboni ngibona le mpilo le esiphilayo amaginsi ashintsha imoto ayenzana agcoka kahle besingazi yabona akaningi ngenzile into engiqala ngivuka nje njalo ngivuka ngo4 ngibamba inkunzi maybe endlini ngibuya ngabo past 7 khani ngibuya endlini abantwana besikole ngabacala baphuma mina ngiyogeza and into zami ngizithengisa edrobheni maybe iJozi or Captain Park or maybe ngiphethe ibag igcwele amafoni ama-ring ama-chain yonke into nje ihlangahlangene and ngizise emuntwini ewane isichitha zonke uyazikhawunta yangibhadala emini ngisahleli kunongena icall kuthiwa naba ngabo bayaholisa ngapha abantu becontract yabo ngifike yazi yenze njalo sithathe yonke le mali ntambama futhi maybe ngabo past 4 to 5 saphuma ngibuya ngabo past 7 mengimosha yabona into uNkulunkulu uncedile uncedile kakhulu wangikhipha kule nkinga nami uyabona ngiphumile 18 angiphumile manje ngisekho la yabangani bami laba basekho maybe namanje ngawo mengilibe ngiba nenhlanhla ngena ezwayo mengabulala abantu ngifuna lento engifuna mongidubulile kusuka kungasinhloso yami yabo kusuka kungasinhloso yami maybe nawe uzoyenza something maybe ngipresse ngemistake mara mina ngifuna ukubulala ngifuna imali angibulali mengabulala abantu ingawo maybe uNkulunkulu mekangikhanyisela ngihlala ngiphuma amacala wami ngaphuma yabo mengabulala abantu labo ngibabulele namanje lo mngani wami ngemistake nalomunye lo mekangikhomba yabo kushuthi imistake yamacala ukuthi ngibulele umuntu ngenhloso anginawo abo mengabulala abantu nala ngidubule khona mangidubula ngiyazi ukuthi mangilibe ngenze bengikwazi ukuspina inyanga yonke mina ngadubuli mara ngihlala ngiphethe imali ngadubula umuntu ize ngitrainele nomngani wami amabhullet ukuthi maybe siyacokisana maybe ufake we9 ngikhiphele inyanga ukuthi ngidubulile ucedile yabo mina mengadubula uma ngifuna ukudubula maybe singiyafuna sengimane nje ngiyadubula maybe nje ngithi ngishaye phezulu hayi ukuthi ngithi ngidubula umuntu ngithi ngizwe lento ngishaye phezulu yabo amengadubula ingawo maybe uNkulunkulu mekangikhanyisela ngihlala ngitola ngiphuma ngenza mengadubula abantu awukazi udubulana namaphoyisa ngingadubulana namaphoyisa azange kuve phoyisa wamuka iskitreх lapho bacala vele amaphoyisa bale basidubula la emotweni sashiya imoto lapho saphuma sabaleka
mayebona imali abantu mina ngikwazi ukugijima kakhulu abantu laba mayime bangishiya bonke baphambili bangishiya and baphethe ibhamu and izabe ibhamu ugcwele mina lesi mengisiphethe mesina-2 shot ngadubula ngalo 2 shot 45 ngibona ukuthi sebazongidubula kusho ukuthi mangicala nginyathela khala nje ama-blinds nje khona lama-blinds mesukuba dark nyana ngabo past 7 to 7 bonakala ama-blinds yabo ukuthi mesukudark ngigcine ngibuyisela le 2 shot nakhona ngishanya baleka yabo ukuthi asukudubulana le crime ayikho sharp le crime leyo ukufa awubona bona mina vele kumele vele ngibone kade kaningi bale bathi ngibhoyile kuthiwa ukuthi ngisaphila yayibona crime ayifuna ukuspana ngoba mengispana manje uma ngiphumile mengispana sharp ngispana ngenza i-maintenance mengispana kakhulu nale ngami lami zingithanda zibona ukuthi ngisebenza kahle zingithanda le ngami la kakhulu zithi zifuna omunye umuntu ungasebenzi njengami zifuna umuntu zitshela lo muntu ongilethile ukuthi zifuna umuntu osebenza njengami zingithanda le ngami manje inkinga kusho ukuthi mezinganama-number wami mazingifuna mezitshela umuntu ukuthi sifuna umuntu oso mengisebenza kakhulu mengenza yonke into la mengenza yonke into le ngami lami zingithanda kakhulu sometimes nginokustoranyana ngithengise yoba ngispana ngokusitoya ngithengise mara ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga uzongiphendulele ngiyakuvuleka umsebenzi ngoba nami icrime seyiphumile la egazini lami yabo nokuthi ngingathatha into yomuntu hayi yabona ngiyazizwa ukuthi angive sharp angeke shuthi ayisekho la kimi ayisekho la kimi sokumele nje ngithole isipani ngiphile impilo sharp ngifunda okuningi ngifundile impilo ngifundile impilo ukuthi impilo into enjani ngifunda okuningi ukuthi umuntu ungathathi umuntu kancane umuntu ungamthathi kancane yabona ngifundile okuningi ngifundile okuningi nobunzima ngibonile uma ukusele kancane ukuthi ngishone or kwenzeke noma yini nama kumele ngabe nama sikhuluma so kumele ngabe maye maybe ngenza ama 50 something or how many years manje kusho ukuthi uNkulunkulu ngifundile ukuthi noNkulunkulu khona yabona laba abaphansi nabo bakhona noma singazi singaboni ezinye izinto esingaziboni ezomoya zikhona into engiyifundile le ngoba ngiboshwe kaningi but still ngiyabona ukuthi uNkulunkulu abantu lento le bangifisela la yenzeki into engifisela umuntu ayenzeki ayithi namanje uma ngishangala i-shrine bathi ngisha 20 yabo ukuthi manje kusho uNkulunkulu mkhulu uNkulunkulu mkhulu ngifunda okuningi nasetshele mangena ngicwile uReji bathi ngisha 20 ibosha sithi ngisha 20 and ngisha 2 years yabona uNkulunkulu mkhulu ngifunda okuningi and mungamelanga ngithole 2 years ngoba le maximum straf and minginemela is2 yabo kusho ukuthi uNkulunkulu wenza imilingo wenza izinto ezinto zama-American ngifundile ukuthi izinto esingaziboni zikhona izinto lezi thina singaziboni zomoya zikhona ezincedayo ngoba ngincedeke kakhulu bathi bangibulala naku ngisaphila namanje bangishaya inhloko naku ngisaphila ngifunda into eningi ngifundile nabantu abangidlela umona ngiyabona ukuthi kwenzakalani yabo angifundile okuningi khona abanye mina nginokuhlangana nawo ngibabona ukuthi laba ngathi bafuna ukulahla intambo ngibabonise ukuthi abafana nami isikole yabona isikole angithi nami ngifunda bandlulela ngidlule khona uzozisola sekamdala abaningi yababonisa abaningi yabo ngikuthola nje isikhashanyana sokuthi ngibabonise ngikubabonisa ukuthi abafana kunzima nami manje ngiyazisola manje ngiyazisola kakhulu ngoba ngisana future manje yabona ngisanampilo and kumele ngabe ngikude manje sokumele ngicala intanga yami or umuntu omncane kimi imali ngicela abafana bami imali yabona kuba nzima ngawuba nzima yabo fana kumele ngabona abathola la kimi imali kumele ngabe mina nginceda wona yabo ukuthi manje into engizisola ngazo ziningi ngibuyele emuva ngempilo and uma kumele ngicover up should kumele ngenze icrime manje yabona it's too late yabona it's too late should manje ngizofa uzenzakalana ngazi yabo or ngichwa uNkulunkulu akafuni yabona manje sesekhona angazi should kumele ngiyeke ngizobona ngayo uNkulunkulu lokho ngikutholayo yabo uzobona ngayo lokho ngikutholayo wena uNkulunkulu enokhona
Ngizobakhuthaza ngokuthi ngiyafisa ukuthi bangayiphili impilo engiyiphilile inzima ibuhlungu. Abangayiphili impilo engiyiphilile. Impilo engiyiphilile bangayiphili. Mina ngiphila kabuhlungu mani. Ngiphila njengesilwane. Isilwane singcono ngoba isilwane uyakwazi ukuthi uzidlise, usiceceshe, enze mina ngiphila kabuhlungu. Ngiphila kabuhlungu kahle hle. Ngiphila ngumabonabulawe. Ngumabonabulawe benginganampilo. Ngiphila kabuhlungu. Mina ngiphila kabuhlungu. Ngithandaza njalo. Ngiyathandaza njalo. Angithi njengoba ngikutshela ukuthi lezi zinto lezi thina esingaziboni ziyaphila. Yizo lezi zenza ukuthi namhlanje ngiphile. Yabona ngithandaza njalo. Abanye bangifisela okubi kungayenzeki intando yami. Yabona ngithandaza njalo. Yabona ngithandaza njalo. Umuntu ungifisela lokho ukuthi ufile uzofika ingayenzeki lona. Yabona kusho uNkulunkulu ukhona. Mara uNkulunkulu mkhulu. Nami ngiyabonga ngokusona. Ngiyabonga. Ezilonge ngixolisile kubo bonke abantu engibayenzile ukuba. Namanje ngisathandaza ukuthi angixolele. Ngiyacabanga ukuthi impilo izochubeka iye phambili. Konke okubi engikwenzile nabantu engibayenza ukuba bangixolele. Yabo kudala vele ngenza abantu ukuba mara into zakudala bangixolele. Bangixolele ngoba nami ngitholile ukujeza. Bangixolele. Maybe nabanye maybe abasangazi. Nje ngiyaxolisa kakhulu.